Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kube yisihluku kushona ingane zisencane engozini yemonto kushayisana imonto encane kanye netruck eWestern Cape ku Baden Powell Drive eMitchells Plain. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi la nibola khona le video. Mangoqala usijona lelikhasi wamwelekele igama lami usibonga konke wakandwando Mothanda ungangibeza intatheli kaYouTube. Kube yisihluku nosizi lodwa kushona abantu abathathu engozini yemonto kubalwa ke nengane esencane eneminyaka emine nje kwaphinde ke kwalimala kabi abanye abathathu. Ukhulumela baka ER24 uSelmain Ring uthe bafike endaweni yesigameko ngehora lesithathu ntambama. Uthe bafica abantu ke ababili bevaleleke emontweni belimale kabi. Uthe ke naka ngebhada kukho abebengakwenza njengoba ke bese bevele beshonile. Kwase ukuthi ingane neminyaka emine ibilimale kabuhlungwana yaphuthunyiswa ke esibhedlela. Ngebhadi ke ifike yashonela khona esibhedlela. Abanye abagibeli balimale kabuhlungwana. Ingane nenyanga enhlanu yathola imhuzo kwanyana. Ithimba leMetro EMS and Life Care libahlenge endaweni yesigameko nga-Anduba libaphuthumise esibhedlela ukuze beyothola usizo ngokukhulu ukushesha. Abanye ke kudinga ukuthi ke beze bekhishwe ngeindlawo emontweni. Lezi ke bafethu indaba ezibhlungu ngendlela emangalisayo. Nathi ke njengezwide media sithi ke dudu kuyihlobo nabangani. Sengathi ke ningathobeka amanxeba. Mina ke bafethu njengentatheli kaYouTube sengiyaphela khona la ngithi ke awungibambe evidweni elandelayo.